Imuvi yethu ikhuluma ngobhuti ababili abangamawele, uJD noMokha bakhulela emndenini oneyigebengu. uJD wayemfishane yilabantu abangakhuli kodwa wayebuthanda ubugebengu. uMokha yena engazwani nobugebengu. Noma babethanda izinto ezingafani kodwa bakhula bentshontsha ndawonye ukuze bakwazi ukuyiphilisa. Besebancane sibabona bezama ukugqekeza isafe ababeyintshontshile bezama ukuyigqekeza ngebhomu eliwucricket. Abakwazi ukuyiqhumisa yavuleka isafe bathola imali eyayigcwele phakathi. Ngoba besebancane bakhombisa abazali babo leyo mali abayintshontshile banconywa njengoba kwakumndeni weyigebengu. Khona lapho uma wabo uKath wayengena neboyfriend yakhe uGlenn bebalekela amaphoyisa kade beyontshontsha amadayimani, uGlenn edubulekile emlenzeni. Uma wabafana uKath wayeze ngokuzovalelisa ey'nganeni zakhe. Njengoba wayebalekela amaphoyisa wahaga abafana bakhe ebatshela ukuthi kungenzeka ukuthi sebabona okokugcina. Bangena emotweni benoGlenn babaleka njengoba babejahwa amaphoyisa. uKath wayidrayiva imoto watshela iboyfriend yakhe uGlenn ukuthi uzokwazi ukumusa esibhedlela bazowashiya amaphoyisa. Engalindele uKath iboyfriend yakhe uGlenn wavele wagwinya wonke lamadayimani akade bewantshontsha. Imuvi bese sishiftela emva kweminyaka ewu-25 sebekhulile. Siyathola ukuthi iy'thandana uKath benoGlenn bakwazi ukweqa namadayimani abiza 4 million. Abafana uJD noMokha baqhubeka ngempilo abayijwayele yokuntshontsha. Noma uMokha wayengakuthandi ukuntshontsha kodwa uJD lo mfishane wayehlezi ethi sebentshontsha okokugcina. Kodwa uMokha wayesekhathele lezi iy'thembiso kabhuti wakhe omfishane. Kwathi ngobunye ubusuku uMokha etshela ubhuti wakhe ukuthi le heist abayoyishaya yokugcina ngci. Bese emotweni bagcina sebekhuluma ngoma wabo wabashiya eminyakeni ewu-25. uMokha wayegxeka uma wakhe ngokuthi wabashiya bakhula bazi ukuthi ukuntshontsha iyona nto kuphela okwazi ukuphila ngayo. Kodwa uJD lo mfishane wayengafuni ukukhuluma kabi ngoma wakhe ethi naye uma wakhe wenza into okwakufanele ayenze. Bagcina beyekile ukuphikisana baqhubeka nokuyoshaya leyo heist. Behle emotweni wafika uJD wakreka isafe ngale skill ayesazi. Ngesikhathi uMokha egade ngasemnyango i-security langena lafica uJD lo mfishane. Lathi lisambuza imibuzo kwafika umfowabo uMokha walilahla phansi. Kwase kumele basuke babaleke khona lapho. Kodwa kwathi lapho sebephumela kwi-warehouse indawo yonke yayisegcwele amaphoyisa ngoba i-security lalipress i-panic button. uMokha wakwazi ukucasha emva kwefenisha. Kodwa uJD lo mfishane amaphoyisa ambamba ambopha. Wabosha uJD ngoba sibona imuvi sishiftela ku-5 years esekhishwe ejele. Esinye isiboshwa sibuza kuJD ukuthi ukhishelweni eli. Wathi uJD ukhishwe ukuthi ubeyiphethe kahle ejele. Leso siboshwa sasingayikholwa into eyayisho uJD ngoba sibona khona lapho kuqhamuka iphoyisa kwakuthiwa uFarfall elalihamba naye uJD lifuna ukuyokhuluma naye eceleni. Lelo phoyisa ekuthiwa uFarfall lalikade lenze i-deal ukuthi uJD lizomkhipha ejele for ukuthi uJD uzobuyisa back lamadayimani antshontsha uma wakhe 25 years ago. Ngesikhathi lelo phoyisa ekuthiwa uFarfall litshela uJD ukuthi uma ukuthi ungenza isilemu uzobuyela endaweni enzima ukudlula ijele. Lelo phoyisa ekuthiwa uFarfall lanikeza uJD i-cellphone abazoxhumana ngayo. Umfowabo kaJD uMokha wayeseyiyekile impilo yobugebengu njengoba simbona esephila impilo ejwayelekile esebenza e-restaurant. Useshadile unonkosikazi osekhulelwe akasayifuni futhi impilo ehlangene nobugebengu. Ngelinye ilanga e-restaurant uMokha yamxosha ibhosi yakhe emsebenzini imsola ngokuthi uMokha wayekade eyifihlelile ukuthi unane-criminal record mhla eqashwa la e-restaurant. Wanceka ibhosi yakhe wehluleka uMokha. uMokha wethuswa ukufica umfowabo uJD ekhuluma nonkosikazi wakhe ekhaya. uMokha wayengasakhululekile wathatha umfowabo bayohlala ngaphandle engadini embuza ukuthi ushishileni ukukhishwa ejele. uMokha watshela uJD ukuthi wenze i-deal nephoyisa ethi khona imali ekufanele ayintshontsha kwi-safe kwesinye isitolo sey'mpahla zokugqoka. Ethi uhlobo lwe-safe uMokha angakwazi ukuthi aligqekeze. Kodwa uMokha watshela umfowabo uJD ukuthi akasahlangani nobugebengu. Wathi kumanje ulindele abazali bakankosikazi wakhe nobhuti kankosikazi wakhe abazomvakashela for iphathi azoyenza ekhaya. uMokha watshela umfowabo uJD ukuthi akadle ahambe. Kodwa uJD wagcina engahambanga ngoba ney'vakashi zafika ephathini. uJD wagcina esenza ihlaya ngokuthi umfowabo uMokha esemncane babangacabanga ukuthi angagcina esewubaba. Kwathi lathi yolanda ubhiye uJD wahlangana nosibari kaMokha bahamba bayohlala emva kwendlu for ukubhema. Bahlala baphuza babhema bagcina sebebanga umsindo bedakiwe. uMokha wacasuka wagcina eseshishana nobhuti wakhe ngenxa yokuthi wona iphathi yakhe. unkosikazi kaMokha wayekhulelwe wazama ukubala amona. Wathi lethi isimo sesidambile uMokha ekhuluma nonkosikazi wakhe ukuthi ubhuti wakhe kokunye beqinisele ukuthi bakhule beganga kodwa izinto angasazenzi zonke lezo. Wathi unkosikazi kaMokha uya-understanda bonke abantu bawenza amaphutha. Wathi kodwa kumele baphile impilo straight for isake yengane. uJD yena simbona eseyindaweni yakhe la ahlala khona. Wafica ama-miss-call awu-17 kwifoni ayinikwe yiphoyisa. Emva kwakhe waqhamuka leli phoyisa ekuthiwa uFarfall licasukile lamjikijela ebhavini elinamanzi. Ngesikhathi lithethisa uJD lembuza ukuthi ubengayiphendula ingane ifoni imini yonke. Lembuza ukuthi aphi lama-Blue Diamond emthembise wona. Wathi uJD uzowathola ama-Blue Diamond usasebenza phezu kwawo. Ngokuthi uFarfall wayengayikholelwa into eshiwo uJD wambambisa isibhamu emsulela ngama-fingerprint. Wamtshela ukuthi uma eke wenza okuphambene uzosetshenziswa lama-fingerprint akhe kulesi bhamu azombuyisela back ejele. Suka lapho mshanga esibhakela waquleka. uJD waphapha ama-late esebona umfowabo phambi kwakhe. Ngesikhathi uMokha ethi uzama ukufonela amaphoyisa ne-ambulance
umsebenzi. uJD wamtshela ukuthi akayiyeke. uJD wachazela umfowabo lonke iqiniso ukuthi wenze i-deal nephoyisa, eselizela amframe ngesibhamu ukuthi lifake ama-fingerprint akhe esibhamini ngoba lelo phoyisa lidimanda ukuthi amtholele ama-blue diamond. uMokho wagcina semdabukela umfowabo, wambuza ukuthi uzowatholaphi lawo ma-blue diamond. washo uJD ukuthi akwesinye istorage esisedrobheni kanti ngathatha 2 days ukuqeda lowo msebenzi. uMokho wafonela unkosikazi wakhe wamtshela ukuthi kukhona indlela azoyithatha, uzothatha uJD amuse kwelinye idolobha ngoba kunesimo esiphuthumayo. unkosikazi kaMokho wambuza ukuthi angamshiya kanjani kulesi simo sokuthi ukhulelwe. uMokho watshela unkosikazi wakhe ukuthi uma bengamhambisi uJD uzogcina esehlala emzini wabo unomphela. uMokho etshela unkosikazi wakhe ukuthi uzofika amshiye uJD bese yabuya. wagcina evumile unkosikazi kaMokho bahamba. bangena kwelinye ihhotela elishibhile for ukuthi balale ngoba indlela yayiyinde. bafica ukuthi lapho kunombhedo owodwa bebangisana ukuthi bawuzolala khona. uJD watshela uMokho ukuthi akalale khona. noMokho watshela uJD ukuthi ngoba bekuyiplan kaJD ukuhamba akalale khona, kodwa kwagcina angalalanga muntu embhedeni. uMokho walala kusofa, uJD walala phansi. ngakusasa iphoyisa uFarful wayecasukile efice erumini kaJD kungekho muntu, kube kunodoli phezu kombhede. ezama nokutrace ifoni yesigebengu wayifica etoilet. uJD watshela uMokho ukuthi before bayoshaya le heist khona umuntu ofuna ukumvakashela, wathi uMokho kufanele benze umsebenzi baqede. uJD wancenga uMokho ethi kubalulekile, ethi uJD njengoba wayeboshiwe kwakunentombi ayitholile imsupport ayihlangane nayo online. uMokho noma wayengafuni kodwa wagcina evumile. bahamba bagcina befikile kulowo muzi. bayifica intombi kaJD ya-online ngesikhathi imtshela ukuthi kade yamlinda, imbuza ukuthi akashongo ngani ukuthi uphumile ejele khona ibizomhlangabeza. khona lapho yamthatha uJD bangena ekamereni, yaqala yavula iradio badansa base beqhubeka sebenza into zabo. ngesikhathi uMokho ehleli wayesebhurekile wagcina esebuka uPopeye TV, kodwa wayethuswa ukubona le nkawu enkulu ebizwa nge-orangutan ingena ivala umnyango. ezesaba ecabanga ukuthi izomhlasela kodwa yavele yayihlalela ayilayithi ugwayi yabhema. emshayela i-sign language imisa amagama athi Samuel. noMokho naye wazama ukumisa igama elithi Mokho, kodwa yagcina isi-actor ngendlela ethusayo isisondela kuyena uMokho eyamenza agcine esesaba engasakhululekile. wagcina sephuma egijima ebaleka emotweni. ekamereni uJD nentombi yakhe uBethesda yamtshela intombi yakhe ukuthi isaye etoilet iyabuya. uJD wathola lelo thuba wantshontsha i-access card yasemsebenzini wentombi yakhe. wabaleka uJD wafica umfowabo emotweni, badriver sebebaleka nenkawu ye-orangutan balandela. baphinde badrive ibanga elide futhi baphinde bayolala kwelinye ihhotela elishibhile esekuhlwile. ngesikhathi uJD eseseshaweni egas, uMokho wavula isikhoma somfowabo wafica inqwaba yencwadi. uMokho wethuswa ukuthi lezo yincwadi zayibhalwe uma wakhe uKath, lo mawabo wayebalahle 25 years ago. uMokho ebona kwenye incwadi kubhala ukuthi ungamtsheli lutho umfowenu uMokho mayelana nemplani yethu. uMokho wayecasukile wabuza umfowabo ukuthi kwenziwa yini uma wethu abhalile wena kuphela. uJD wavele wachaza izinto ezingazwakali ezavele zacasula kakhulu uMokho, ethi sonke lesikhathi ubemenza isilimo emqambela amanga. ethi uMokho kwala ungeswa khona usangiqambela amanga futhi awenza ngadeal naphoyisa. ethi uMokho futhi angiseyona ingxenye yalento yakho. nezimpahla seyiphethe ngesandla uMokho wayecasukile. kulona lelo hotela komunye umnyango wethuka uMokho mayebona kuvela uma wakhe uKath. wethuka wavela wasakazeka phansi eyowela phezu kwemoto. late ebusuku sebehleli ndawonye bedle etafuleni. uMokho wayesacasukile ebuza uma wakhe ukuthi wayebashiyelani for 25 years wonke. uKath wachazela uMokho ukuthi njengoba wayesuke ebalekelwa amaphoyisa kwakumele aqhubeke nokucasha angaveli ngoba wayezoboshwa. imovie sibuyisela kokwenzeka ngesikhathi boyfriend kaKath egwinya ama-blue diamonds. kuyavela ukuthi bayabalekela bawashiya amaphoyisa, kodwa uGlenn wagcina eshonile ngenxa yokuthi wayedubulekile. ngokuthi amaphoyisa ayeseseyithendeni zabo, uKath wayengcwaba i-boyfriend yakhe, weqa wayohlala kwelinye izwe. uKath waxoxela amadodana akhe ukuthi naye useyashona. uMokho still wayengamkholi uma wakhe. uJD wafica uMokho ebathroom emtshela ukuthi uma wabo uzoshona une-brain cancer, ethi ngeke awuqede kwalo nyaka esaphila. uMokho wayesacasukile ethi yena akafuni ukuba ingxenye yalama-blue diamond antshontshiwe. uJD watshela uMokho ukuthi ayikho into abazoyintshontsha. uJD ngesikhathi ebuza kuMokho ukuthi wena ukuphila ngemali yase-restaurant kungaseyiva wena nonkosikazi wakho nengane yenu impilo yenu yonke. kwathi ngokuzwa lelo wagcina esevumile uMokho, wathi kodwa le job azoyishaya eyokugcina ngci. ngakusasa bahamba bobathathu sebeya la uKath ayingcwabe khona uGlenn i-boyfriend yakhe. iphoyisa uFarful lalisafuna uJD lafika kubo ke-girlfriend yakhe. wathi uBethesda kamazi uJD ukuthi uphi, even ngisho ngathi uyamazi ngeke azalitshela iphoyisa. lacasuka lapho iphoyisa lesigebengu laxavuna uBethesda. ngokuthi lalimbambe kabuhlungu wagcina sekhulumile iqiniso ukuthi uJD ubefikile la nomfowabo baze bantshontshe i-access card yakhe yasemsebenzini, ethi bahambela bengavalelisanga. i-orangutan monkey yagxavuna iphoyisa alishaya labaleka. uJD noMokho noma wabo bangena kwi-construction site la kusebenza khona uBethesda i-girlfriend kaJD nge-access card eyayintshontshiwe. bafika lapho bantshontsha ugandaganda we-TLB bawongena nawo. bafika lapho uKath ayekade egqibe khona i-boyfriend yakhe uGlenn
ekugcineni sekwaba inkundla yegalofu, kodwa bakwazi ukusimba isidumbu esasiyamathambo bawathola ama-Blue Diamond ngaphakathi. Umnikazi wenkundla yegalofu wayesethumela abantu abazoshaya abantu abamba ngogandaganda egrawundini. UKeith namadodana akhe babaleka ngogandaganda we-TLB, nabantu basegalofini sebebajaha bebajikijela nangamabhola egalofu. Oyedwa kulawo madoda waxhavuna uJD, kodwa uMokho wakwazi ukulamulela umfowabo. UKeith namadodana akhe bagcina bekwazile ukubalekela kwelinye ihlathi bephethe lawo ma-Blue Diamond. Sebejabula uJD noma wakhe uKeith wathi uJD yonke into ihambe ngendlela kade beyiplanile, ethi bewumndeni sebe-rich manje, ethi uJD indlela aphume ngayo ejele nangendlela uMokho alahlekelwe ngayo umsebenzi. Wathi mayezwa lokho uMokho wacasuka, ethi kanti uma wakhe nomfowabo bamxoshise kwe-restaurant ngoba akaze atshele muntu ukuthi uxoshiwe. Ngesikhathi esekucasukile sefaka umfowabo emgodini ethi uzomngcwaba ephila sebexabana. Emva kwesikhathi uMokho wahamba wayohlalela ngasemfuleni ezama ukwehlisa umoya. Wafika uKeith wazoma eduze kwendodana yakhe uMokho. uMokho ngesikhathi etshela uma wakhe ukuthi ubemazi umfowabo uJD ukuthi unobuqili, kodwa ubengakulindele lokho ukuthi bengenziwa na uma wakhe. Ngesikhathi uMokho ebuza kuma wakhe ukuthi ubuyele thina noma ubuyele ama-Blue Diamonds, uKeith watshela uMokho ukuthi ngahluleka ukunikhulisa ngendlela njengomama, ethi kodwa ngalokhu bengenzela ukuthi ngikwazi ukunishiyela imali, ethi kuMokho une-brain cancer ngeke azawuqeda unyaka useyafa. Khona lapho uFarful iphoyisa wafika lapho wabamba uJD yambopha ngama-cable tie emtshela ukuthi uzomphindisela ejele uma engamniki lama-Blue Diamonds. Khona lapho wafika uMokho shaya iphoyisa elamulela umfowabo uJD, kodwa iphoyisa lam-overpower na uMokho lababopha bobabili. uJD wawakhahlelela kude lawo ma-Blue Diamond ayegoqwe ngendwangu. Uma wakhe wafika wacosha. uFarful iphoyisa wabuza uKeith ukuthi ukhethani ukubaleka nama-Blue Diamond nokusindisa amadodana akhe. Khona lapho uKeith wavela wasuka wabaleka. uFarful iphoyisa wathuswa isenzo sikaKeith sokukhetha ama-diamond abalekela amadodana akhe. Iphoyisa lawathatha lawo madodana lawafaka emotweni yamaphoyisa ebatshela ukuthi uzobabuyisela ejele. uJD watshela iphoyisa ukuthi uzolikhuluma iqiniso yena. uFarful wamemeza uJD wathi akekho umuntu ozokukholelwa, bonke bazobhiliva mina ngoba ngiyiphoyisa. Wathi uJD umawabo uzobuya. uMokho wayecasukile wathi umawabo ngeke azabuya, wakwazi ukubashiya 25 years. uJD nobhuti wakhe uMokho bagcina sebexabana sebelwa la ngemuva emotweni yamaphoyisa. uJD wagcina ekhahlela iphoyisa ekhanda, lokho kwenza imoto yageja umgwaqo yaphaphalaza. Lokho kwashaya iphoyisa uFarful ekhanda waquleka. uJD noMokho umfowabo bathola ithuba lokweqa babaleka. Bathi sebeyiqaqile bahamba bafika kwenye indawo eyiscrapyard, nokuyilapho uMokho akwazi khona ukufonela unkosikazi wakhe emtshela ukuthi uzobuya ekhaya ngekudala. uJD watshela uMokho ukuthi usengaphindela unkosikazi wakhe. uMokho wathi ngeke ahambe ngoba umawabo usabaleke nama-Blue Diamond, kufanele bamfune bamthole. uKeith sembona e-Diamond Exchange, kade exchange edayisa lawo ma-Blue Diamonds. imali ewukhesh eyigcwalisa isikhwama, kodwa wayengawadayisanga wonke. Lapho ethi yophuma nesikhwama esigcwele imali wafica amadodana akhe emlinde ngasemnyango. Base belahlekelwe ikona konke okumthemba kade benakho. uMokho embuza ukuthi uplani ukwenzani ngalowo mali. uKeith wavela wabanjwa amalimi wankingiza wasuka lapho wabaleka. Amjaha amadodana akhe uKeith baze bafika kwenye imoli engasasebenzi. uMokho exavuna isikhwama esinemali kuma wakhe sandiza sawushaya phansi kwe-ground floor eduze kaJD. wathi uyasibamba uJD kwaqhamuka iphoyisa uFarful ephethe isibhamu. Ngesikhathi edubule ememeza batshela ukuthi uzobaqeda bonke. Esephambi kwabo uJD noMokho basarenda ephoyiseni belithembisa le mali ukuthi balinikeza yona. Baphinde baphikisana sebexabana futhi uJD nomfowabo uMokho begxekana ngokuthi kunjenje ngenxa kabani. umawabo uKeith babuka phezulu ukuthi yonke le ngxabano phakathi kwamadodana akhe ingenxa yakhe. Iphoyisa labatshelisa baye ukuxabana bamnika isikhwama semali, kodwa kwathi lapho ethi uyazivula waspray pepper spray emehlweni. Esehlanyiswa i-pepper spray wavela wadubula engasaboni ukuthi udubulaphi, kanti enye ibhulethi izoshaya igas cylinder kwavele kwaqhuma. uFarful wagcina ewelwe izinto ey'njengezihlahla zikaKhisimusi, kodwa wayesaphila. uMokho noJD umfowabo bathi sebethi bayaphuma bathola imoli isizungezwe amaphoyisa yonke. Bathi benganakile umawabo wafika wathatha isibhamu ese-uJD wabatshela ukuthi uyena ozoyinikela emaphoyiseni athwala icala. Wafika wabuka amadodana akhe wawatshela ukuthi awaphume ngomnyango ongemuva, yena uyena uzodila namaphoyisa. imovie ishiftele emva ka-2 weeks. uMokho ezobribe ijaji eliyisigebengu eligugile mayelana nesibhamu uFarful ayifake khona ama-fingerprint kamfowabo uJD kusona. Walibribe labribeka lavuma ijaji, kanti lelo jaji liyikhehla kwakuwubaba waleliphoyisa eliyisigebengu kuthiwa uFarful. Wathi ngalelo langa ebusuku uMokho wahamba uhlangana nonkosikazi wakhe. Emva kwesikhashana noJD wafika. Ukudla kwantambama kwadliwa umndeni wonke okuhlangene etafuleni. Kwathi sebeqedile sebegeza izitsha uJD watshela uMokho ukuthi yena yakhe ishiye imali yakhe uthenga indawo ngaphansi kwegama lendodakazi kaMokho. Wathetha ethi ubekwenzelani lokho ngoba sebebroke manje ngoba nayo imali uthathe wayinikeza ijaji ngokuthi uclean ama-fingerprint omfowabo. Bagcina bevumelane
ngokuthi noma sebebroke bengasenamali kodwa bandawonye okubajabulisayo. Kwathi emva kwey'nyanga ezimbalwa sibona uJD noMock nonkosikazi kaMock nengane kaMock entsha besejele. Ngesikhathi uJD noMock bevakashela uma wabo uKeith ejele ngesikhathi ejabulela nokubona umzukulu wakhe. Sathi sesiphelile isikhathi sama-visitor, uKeith wabuyela kwi-prison cell yakhe. Bathi sebekwi-parking lot, uJD wamisa umfowabo uMock ngesikhathi emkhombisa ama-Blue Diamond amabili, ukuthi ngesikhathi uKeith eyoyinikela emaphoyiseni wawagwinya ama-Blue Diamond amabili. NjengoGlenn i-boyfriend yakhe yashona, wakwazi ukwanikeza uJD kungaboni muntu. Lokho kwakuchaza ukuthi uMock noJD sebe-rich futhi. Igama le-movie yethu iBrothers siyayibeka lapha namhlanje amaphuthelwa elandelayo. Stories of